Benimele phela ngisabela ngokushesha. Umacala inviting me out for lunch, it shows ukuthi usevulele inhliziyo yakhe to getting to know me kangcono and ngiyaku-appreciate lokho. Alright, what? Ngi-right wena njani? Ngiyaphila nami. Hamba kahle. So far kuhamba kahle. Oh. Indawo senu-2 yini? Why? Mhlambi ingubo ayigqokile like ibuke ngathi i-maternity, I don't know, kodwa ngimbone ngathi nje namhlanje like yeah. Ekhaya ba right? Ba right. Uyena nje umuntu wakho ngekho right. Uyamstress. Mina? Indaba. Ngimstress ngani manje? Ngiyadlala. Akekho right. Konthekeni? I-BP iphezulu. BP kanjani manje? Uphatha kanjani i-BP? Uphatha kanjani nje i-BP? Akayixoxi-ke ukuthi akekho right. Ayixoxi ndaba. Amafoni akhe awekho kuyena. Oh, kushuthi ngawo nje kuthulekile. Kuthulekile, amafoni akhe bakithi akekho kuyena. Ekumtsheleni kwami kumele mina ngikhombise ukuthi u-right ubabakhe. Because uma ngabe ngizomtshela nami ngifile then uzobona ukuthi kusho ukuthi-ke ngiyabheda. Athi man, let's hope ifoni ikhona lapha-ke. Uzofona manje? Ngizomfonela manje. Hello. Unjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Yeah. Hi. Yeah. Unjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila. Yeah. Masiqeda la kuzokubona. Safuna imvume kuqala. Okay. Hmm? Hayi ngibahle ngiyakhazela.